Namhlanje ngifuna sibheke umlando ngenkosana yenkosi yaMandwandwe, inkosana yenkosi uZwide kaLanga, uNomhlanjana kaZwide. uNomhlanjana kaZwide, hayi uNomahlanjana, cha, uNomhlanjana. Igama lakhe lalisusele emhlambini omncane. Nomhlanjana, small flock, ngesiZulu saphesheya. Le nsizwa le iyona eyayizoba inkosi emva kwenkosi uZwide lapha yakwaNdwandwe kwela kithi kwaNongoma. Ngeminyaka ke leya yokubusa kweLembe uShaka kaSenza ngakhona. Iyona inkosana yakhe izothatha ubukhosi emva kayise. Wayeyigruma ke vele uZwide lensizwa eyigruma elithi thatha ubukhosi. uZwide ke inkosi uZwide angibeke kanjalo bakithi ngiyaxolisa aMandwandwe. Inkosi uZwide yayinkosi eyayinonya, inesihluku ngendlela emangalisayo. Inkosi uZwide yayenza isiqiniseko sokuthi amakhosi nje eyayisuke akhelene naye iyawabulala. Anqunywa amakhanda, ahamba ayohlobisa esigodleni kwaDlovunga, okuyisigodlo sasihlala indlovukazi uNtombazi kaNtshalitshali, unina wenkosi uZwide. Yayenza isiqiniseko nje sokuthi inkosi iyabulawa. Amakhosi amaningi ke wawabulala ke inkosi uZwide. Inkosi uDingiswayo kaJobe wakaMthethwa, inkosi uMashobana wakwaKhumalo, inkosi yakwaZungu, inkosi uMalusi wakaNxumalo, maningi kakhulu amakhosi. Nenkosi yakwaButhelezi uPhungashe. Wathi uma ngabe ehlulwa yiLembe uPhungashe nezichwe besoka uMthethwa belwa iLembe lingakahlali esihlalweni, liholi ibutho lezichwe beyohlasela beyolwa nesizwe kwaButhelezi. Wathi uma ehlulwa lapho inkosi uPhungashe wakwaButhelezi yabaleka yaya kuZwide ngoba yayazi umngani wakhe phela uZwide. Mayifika lapha nakuZwide inkosi uPhungashe iyamchazela uZwide ukuthi hey, empini yehlulwe kanjani. Ihlulwa babembiza ngevukana likaSenza ngakhona, ihlula ivukana likaSenza ngakhona, uShaka kaSenza ngakhona. Wathi wafika lapho wababaza wathi angaze ngimbone umuntu olwa kanje, ngimdala namhlanje ngiyaguga lokungazalwa, angaze ngimbone umuntu olwa njengoShaka kaSenza ngakhona, angaze ngiwabona amabutho alwa njengamabutho aholwa insizwa kaSenza ngakhona, eshoke ibutho izichwe. Izichwe kwakuyibutho lalontanga yeLembe. Ngaleyo mnyaka cishe babe lapha ko 25 years iminyaka babe lapha impela ngoba iLembe liqala ukuthatha ihlale esihlalweni laleminyaka yo28. Babe lapha ko 25 years bevutha bhe. Wayiqeqeshela ke uShaka lelo butho ukuthi libe yilento ayifuna. Kuthiwa impela njengoba kunesisho namhlanje esithi uthuli lezichwe, kuthiwa mangabe uzosusa uthuthuva mhlambe kuthiwa ayu ususa uthuli lwezichwe noma kuvele kwasuka uthuli lwezichwe, besho ukuthi abantu bavele balwa kwasuka impi enkulu, kuthiwa kusuke uthuli lwezichwe ngoba zasithi uma ngabe izichwe zihamba zayingahambi lokhu kuwokha kwenu kwanamhlanje, zayihamba ngokujoga ngokugijima. Izichwe mayihamba nje zayihamba ngokujoga, kulamula ukuthi ihlale phansi iphumule. Mayisukuma ihamba zihamba ngokujoga. uShaka wayefuna amabutho akhe ehambe kanjalo, hayi awokhe cha. Yingakho ke izichwe mayiqhamuka nje, mayiqhamuka kwabonakala ngothuli, unazi yanezichwe amadoda seyiqhamukile inhlanya. So amadoda kulawo mabutho lawo kwakukhona insizwa ontshiphi kaShangana wakaMthethwa, kukhona lapha namadoda onqoboka wakaSokhulu, kukhona uMgubhuzo ovela entabeni, kukhona oJoko, insizwa ezazi ngabangane beLembe, zisondelene naye zikhula naye. Afike welusa nazo efika lapha kwaMthethwa waseyipheka eseyinduna yezichwe, zaba yilento ayifuna. So ke kwamcasula ke inkosi uZwide, wayicasula ukuthi uPhungashe usehluliwe ke, usezosabisa yena ke manje ngoba wathi uma ngabe emchaza ukuthi iLembe lilwa kanjani, washaya uvalo uZwide ukuthi hawu kanti lo mfana kaSenza ngakhona mayihlula inkosi engaka yakwaButhelezi nempi yayo awuthi siyolunga pho. Washaya uvalo, kwamcasula lokho kwasikhuluma nonina uNtombazi ukuthi hayi asimbulale lo, usukele uzoshayisa ngovalo la, asimbulala. Wafaka njalo kuPhungashe, ebulawa umngani wakhe inkosi uZwide. uZwide ke inkosi uZwide yayingenamngani, yayingenasibali, yayingenamsebenzi nje ukuthi usibali noma igazi layo. Inkosi yakwaNxumalo nje umele usuka kuyigazi layo, kodwa wayinquma. Inkosi uMashobane kwakusibalo wakhe egana odadewabo ozala umzilikazi, kodwa wamnquma. Wayinjalo nje uZwide. So ke nenkosana yakhe ngoNomhlanjana wayempheka ukuthi abe yilento ayifunayo, very reckless ngolimi lwesilungu.
insizwa laphana uNomhlanjana wayelwa indaba oganga uhlanya. So kama ngabe se ku abeneke uNkosi uZwide nomzilikazi, umzilikazi emva kokubulawa kayise uMashobane wathuthela kakhulu umzilikazi wafuna ukuyiphindiselela, wasehamba ke esiyogqisha neLembeke ngoba vele impi yayisizosuka. Mayefika lapho kwaZulu umzilikazi kaMashobane madoda iqhawe awusuka koyisilwane lezo uyafika uyamtshela lapha noNduma ehlezi kaMenzi iLembe ukuthi lalela ke ndaba ezitha, into fanele siyenze, umuntu abamthanda kakhulu amabutho akwaNdwandwe athanda kakhulu uNomhlanjana futhi athembele kuye. Ukuthiwa wayenalento yokuthi uNomhlanjana amabutho awafaka ugquzi, uyabona, wayekwazi ukuwafaka ugquzi, kwakuyilo muntu njalo njengomdlalo webhola, uyabona mangabe eklabhini kunomdlalo othenjwayo isethenjwa, ukuba khona kwakhe nje kwenza izintwana asuke ehlala nazo zivuthe phe, wayenjalo kuNomhlanjana emabuthweni kaZwide. Wayesethi ke umzilikazi ukuze sikhinyabeze impilo kaZwide siqede amandla, kufanele senze isu lokuthi uNomhlanjana abulawe ingakaqali impi. Sayime emthumeni ukuthi ke izokwenzeka kanjani lento. Hlela umkhandlu lapha weLembe nezinsizwa zonke ezazi ngamalungu omkhandlu weLembe. Mangabe zibonisana lapha izinsizwa ukuthi nangu lapha okaMashobane bekudaba lokuthi akwenziwe iqhinga lokuthi kubulawa uNomhlanjana impi ingakaqali ukuze sikhinyabeze impi kaNdwandwe ithi qamba izolwa isesiqede amandla ngoba isethenjwa sayo siyobe sesifile. Awusoko kwasekusukuma insizwa uMvundlana kaMenziwa kaXhoko kaNdaba wakabiyela uMenzi uMvundlana wasesukuma uMvundlana wathi ndaba ezitha, cha mina impela ngingakwazi ukuthi ngimbulale uNomhlanjana, nginalo icebo, nginalo iqhinga. Yebo na? Athi lithini iqhinga lakho? Wathi ngizohamba ngifike ngithi sibe nokungaboni ngasolinye, ngiyele kwaNdwandwe ngifike ngithi sibe nokungaboni ngasolinye, sengicela ukuzoqhisha nabo, ngizophatha lonke uhlobo lwezipho, qhube nenkomo makungenzeka, ngikhombisa ukuthi ngifuna ukuzokhonza kwaNdwandwe nabantu bami bonke bakwabiyela. Lithi iLembe yebo na? Athi hayi babonisane, kubona ngathi impela leli qhinga lakhe lingasebenza. Nakuba iLembe laliphatheke kabi phela wayeyiqhawe eMvundlana libe ukuthi amaNdwandwe njengoba nonyaka angaka azofika ambulale lapha nami ngathola nje azofika ambulale kabuhlungu kabi, kodwa ke wanethemba lokuthi hayi ngoba into ehlakaniphile uMvundlana uzokwazi ukwenza lokho. Usethi kuMvundlana ke uma sengimbulele mina uNomhlanjana angeke bangifice ngejubane abakwaNdwandwe, ngiyokwazi ukuthi ngibashiye ngoba vele ngejubane inzima kakhulu. Nangempela ke kuthiwa uMvundlana hayi kwakuphepha kwingcotho ngejubane, kuthiwa wayengagijima wayeshiya isithunzi. ILembe likwethembe lokho ngoba liyamazi ukuthi unejubane, lalithanda ngitsizwe inejubane iLembe ngoba izona lisuke lithembele kuzoba impi yeLembe yikho ingakho iLembe lithi malibonga kuthiwa umlilo othathe ubuhangu, uyabo, lalifana nomlilo ibutho leLembe malisuke lilwa ngoba wayefuna abantu abafast abasheshayo, engafuni umuntu okhathalayo, ingakho amabutho ayewaqeqesha lokho kuthiwa ukujima namhlanje enzela khona lokho. So ke ezinye zezinsizwa ake uMvundlana ezazinejubane ngendlela emangalisayo, uthi uMvundlana ngiyothi mase ngimbhokodile ngomkhonto akekho ongifica mina ngejubane emabuthweni akwaNdwandwe. Kuthiwa ke cha kulungile, phuthumisa ke Mntaka Menziwa wenze kanjalo. Hayi nangempela ke uMvundlana ahleleke ashone kwaNongoma. Mefika lapha ufika impela ukhathazekile uthi ngiphume ngesamagundane kwaZulu, hayi sengizokhonza ngapha ngibe nokungaboni ngasolinye neLembe lafuna ukungibulala. Phethe ke izipho kuyenyini ithi ajabulafe uZwide, athi phela uyalahla leqhawe, phela amaqhawe kwaZulu babe inhloli zasuke ziyazi impi eziyolwa nayo, inhloli izona ezayithutha indaba kuthi ngaleyani insizwe eyivelele insizwe enje. So ke omunye wabantu ababemazi uMvundlana empini yeLembe ukuthi wayishisa phela, kubajabulise kwaNdwandwe ukuthi salithola iqhawe, nangempela athi uzobanikeza namaqhinga ukuthi impi yakwaZulu bazoyinqoba kanjani. Bajabule bafe kwaNdwandwe, bamethembe, bamsondeze eduze. Kanti abazi ukuthi maye babu imambana ke ihleli lapha kwaNdwandwe nje ilinde ithuba eliyovela lokuthi igwaze uNomhlanjana enhlizweni afujuqu,
bese iphula undlela ibaleka. Yabona ukuthi hayi phela makukhulunywa ngesigodlo sakwaNongoma lapho inkosi uZwide yayizinze khona. UNongoma uphakathi nendawo. Mayebona ukuthi mangimbulalela la uNomhlanjana kuyoba nzima ukuthi ngibaleke ngiphume kuleli zwe lakwaNongoma. Ngoba phela kwakufanele ukuthi abalekazi awela imfuluzi kuyima eyongena kwela kwaZulu. Abese linda ukuthi njengoba vele amandwandwe ezophuma empini kuyoliwa nabakwaZulu. Alinde ukuthi okay izothi impi mangabe silishiya elakwandwandwe hayi kuyobe sekuseduze ke phambili ukuze akwazi ukubaleka. Nangempela kuthiwa impi yasuka ke iphuma kwaNongoma isiphikelele emahlabathini lapha izobambana khona ngoba yayizolele emahlabathini lapha ya kwaGqokhi lelo gquma lelo lapha naphezulu kwemfuluzi. Imfuluzi lo iwela uma ngabe uqhamuka ngaseThekwini leyesibili mawusuka ngale kwaNongoma. Asithi imfuluzi kuthiwa imfuluzi emhlophe nemnyama ukuthi yiphi emhlophe nemnyama angazi anginandaba futhi kodwa kusala imfuluzi leyo qala maqhamuka eThekwini ilapho kuGqokhi lapha ngalesikole lesikole kuthiwa iJames Nxumalo. Ulapho kuGqokhi lapha izobambana khona impi. So ke ithi mayisifika emahlabathini impi besiphumula lapha yayizolala khona lapha nezweni isezweni lasemahlabathini ondini kwangakabi ke Solundi ngaleso sikhathi ngoba phela ukuthi kuze kuthiwa Sondini qala ngesikhathi senkosi uCetshwayo iyona yakho isigodlo sayo yasiqamba ngokuthi uwundi kwase kuba Sondini ke njengoba kusondini namhlanje. So ke mayisifika lapha impi ifike iphumuleke la izolala khona ka hayi abuka umfoka benziwe umvundlana ukuthi yabona ke yilona thuba ke leli kuthi kumnandi kusaxoxa insizwa zihlalele ziyixoxa zidlela inyama lapha ya yena ebesenza iqhinga lokuthi babe bodwa noNomhlanjana inkosana kwaZwide nangempela walithola lelo thuba akapholisanga amaseko thawufaka umkhonto la linye nje inxeba kwasho ingwazi ke inxeba iyalasa yawufaka nje la linye waqhuma igazi ngamakhala naqhuma igazi ngeindlebe waphela khona lapho uNomhlanjana hayi bathi wasephuma umfoka amenzi wamadoda wayesephuma umfoka abiyela ngejubane babathemfa kwakhe babathe bayazazi lutho kodwa ngenxa ukuthi nakwandwande zazi ikhona insizwe ezayigijima zamxaka bathi uma sebona ukuthi hayi konakele wayesefuna indawo ewudonga nje bebalekizwe yalasi phela usezweni yalasi yiyo manje wafuna indawo ewudonga ayizofika abande ngayo ukuze bonke laba bamxoshayo baqhamuke ngaphambili ngoba kuthiwa wathi melokho eqalaza emvobo hayi laba bamxoshayo semembalwa abaningi sebesele mhlambe babe lapha eshumini ababemxosha ngalesikhathi noma ngaphansi hayi afika abande ngodonga kanje vele akekho umuntu ozozimva kwakhe manje ngoba zonke kufanele iqhamuke ngaphambi kwakhe odongeni hayi ke wayesebasebenza ke ngeqwa ke umfoka menziwa wabaxosha ngeqwa kuthiwa kwaliwe enkulu kabi impilo lapha elona lezo nsizwe eyedwa kodwa iqhinga lakhe lokuthi abande ngodonga ngabikho umuntu oqhamuke emva kwakhe lamsebenzela wabanqoba wayigwaza lesizwe wayibulala waphula kundlela bathi wafika kwaZulu nakhona insizwa ziviva vele seyivivele ukuphuma shona empini wafika nombiko wathi hayi sengimbulelo uNomhlanjana kaZwide kwaba igidigidi elikhulu injabulo yankulu abakwabiyela nje obabelapho ubuko lemehla amancane labuka inhlanga yafa nje kwaba umklomelo ngoba akugcinanga lapho nasempini yakwaGqokhi wahlabana kakhulu umenziwa nasempini yasemhlathuze yesibili impi yamandwandwe noZulu wahlabana kakhulu umenziwa nasempini yesithathu yasendololwaneni wahlabana kakhulu umenziwa ilembe ke kuthiwa masiphelile impi leya semhlathuzo kuyimpi yesibili yamandwandwe seliyambuza ke ilembe lijabule ngendlela emangalisayo libuza ke manje yeno kaMenziwa umvundlana ukuthi awu uyazi mfowethu ngoba kwakumfowabo phela ngokweminyaka ababelingana uyazi mfowethu angazi ukuthi ngingakwenzelani isenzo senzile sikhulu kakhulu ukuthi ngingakunika inkomo zodwa yini engingakwenzela yona ukuze inhliziyo yami ineliseke ngijabule ukuthi ngikhomelise kahle ilembe kuthiwa liphana ayikho inkosi kwaZulu eyayiphana njengoShaka kaSenza ngakhona kuona wonke amakhosi kwaZulu akabakhona ayikho inkosi eyayiphana njengelembe ubuza abakwaKhumalo bayokutshela ukuthi ilembe lamenzelana umzilikazi ngobuqhawe bakhe ukuthi alinike namaqhinga ukuthi banqobe uZwide la menzela izinto ezinkulu kabi la menzela bayasa abakwaKhumalo bayokutshela ngaphambi ukuthi ke
kube khona ungaboni ngasolinyeka gcine nomzilikazi esekhukhula ke nakhona kwakhukhula kwakhona impi kwaliwa kwasho ukuthi wayebhekene nelembeke wasekhukhula ke kodwa kasikho lapho sila namhlanje ngokufa kaNomhlanjana kaNomhlanjana nami seliqala ukungena legama uNomhlanjana hayi noMahlanjana yebo lalela ke kuthiwa lapho mayeselimbuza ilembe uthi lingamenzelani kuthiwa uXhoko empeleni uMvundlana kaMenziwa kaXhoko bathi wayehlezi phansi wavele wabuthi inhlabathi wayela wayiphakamisa wayela wayithi yabo yaphuma yathi esandleni awu ngaphandle ukuthi avule umlomo awu ilembe labonda hayi ufuna ngimsikelizwe nangempela lamsikelizwe uMvundlana kaMenziwa abakwaBiyela izwe balithola ngomvundlana nantiya ubuko lemehla amancane lwabonga inhlangu yafa ikhona njengoba sikhuluma nje inkosi yakwaBiyela njengamanje umzukulwane noma ngithini esizukulwane nasezulu sangempela isizukulwane sikaMvundlana kaMenziwa kwaBiyela inkosi uChakede kaMgcolo lomphephethu wenduku abafa ikhona namhlanje iyabusa laphana ubuko lemehla amancane lwabonga inhlangu yafa abakhona khona insizwa indaba oganga balithola kanjalo kizwe belithola ngomqhawe bukakhokho wabo uMvundlana kaMenziwa kaXhoko kaNdaba kaMageba kaZulu kamalandela bengithi angisike nje lijikayo ngoNomhlanjana ukuthi wafa impi ingakabambani ebulawa uMvundlana kaMenziwa akafelanga empini cha wafa impi ingakabambani afika aMandandwe esesindwa imizimba vele iqhawe labo selibulewe libulawa uMvundlana wakaMenziwa ukuba izinto ezinjengalezi siyayibona emidlalweni kamabonakude esiyikhuluma ngomlando kungakuhle phela bakwethu qhanjiswe amaqhawe akithi akha lombuso ebambisene noShaka ilembe inkosi yamakhosi ebambisene naye angadliwa amandla ezinsizwa siyacela abadideli bemidlalo vezana amaqhawe alwa ebambisene noNodumehlezi kaMenzi neqhaza libamba kwakhe kwaleliswe ngintandani ulungele ke bye